Madlanga Commission versus Zondo Commission. Let's talk about it. Sengikuzwile ukukhuluma kuqhamukile kwakuningi. Kunabantu abangenalo ithemba leMadlanga Commission ukuthi izoza namaphi wona ama result. Abanye ke baphakamisa ukuthi kuyefana lama commission ayenziwa kodwa there's no result. Akuboshwa umuntu. No one is being convicted because of these commissions. Lokho ke usobe kuthathele ekuthenini ngoba sake saba neZondo Commission. Akekho umuntu owathathelwa inyathelo. Kodwa abantu bavela kwiZondo Commission. So, abantu babona ukuthi lokho kuzoba i-waste of money le commission kaMadlanga. Izoba i-waste of money. Kuzomosheka imali yabakhokhi bentela. Yebo, kusetshenziswa yona vele. Kodwa ke manje umbuzo wami uthi ubani othe lokho kwavela kuZondo Commission? Sesidlulile kikho, sekuphelile, sekuphele kanjalo. Ubani osho lokho? Angithi lama commission enziwa live. Sibhekile thina njengama South African. Sibhekile thina njengabaqashi balabantu. Ngoba sopolitiki nje abesebenza bese parliament benza in. Yithina abaqashi. Yithi abaqashi. Babheke izwe ngokwemvumo yethu. So, uma besebevela kulama commission lawo, bese thina sikhala ngokuthi kuzoba i-waste of money. Kahle kahle sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi kufanele bevele kuma commission bephinde bayibophe bona. Iyona into esisho le. Ukhona umuntu ongafike vele ngobugebengu. Avele ngenkohlakalo. Mayeqeda kube uyena futhi oyibophayo. Orokanye mhlambe suke se-expect ukuthi umengameli athathe inyathelo ngabantu abazovela kulama commission just because uyena o-appoint i-commission. So sesi-expect ukuthi kube uyena futhi ozothatha inyathelo. Then let me ask you a question. Uma kuukuthi naye uyavela kule commission njengomuntu onenkohlakalo, do you really think uzokwazi ukuthatha isinyathelo against ozakwabo? I don't think so. So obviously angeke azasithatha isinyathelo. Then definitely kuzo end up kungathi bekuyi waste of money. Kodwa ke manje ask yourself a question ukuthi ngoba lema commission enzeka sibuka, what's the reason behind that? Is it not for us ukuthi sikwazi ukubona ukuthi siphethe obani, basiphethe ngayiphi indlela, and then bese sithatha isinyathelo? Is it not that? So why do we expect ukuthi bayibophe bona? Befike bevele ngobugebengu maqede kube yibona futhi abayithathayo beyifaka enkantolo. Kungani? Sibheke lokho. Icala aliboli, isigebengu. Lokho akususebenza kithi kuphela as ama ordinary citizens ukuthi icala. Akususebenza kithi kuphela, nakibo sopolitiki makusebenza. Kodwa it's us who have to enforce that. It's us who have to enforce that. Ngoba lento yenzelwa ibekwa kithi kwi-attention yethu, lethwa kithi ukuthi zibukani thina phethe obani. Baniphethe ngayiphi indlela. Therefore, we have to take isinyathelo ngale nto esuka ivele lapha kulama commission. Kodwa ke manje asinawo ke amandla thina njengama ordinary citizens. Asinawo amandla okubopha ama leaders ethu. Asinawo amandla okubopha ama high profile osopolitiki. Asinawo amandla okubopha abantu aba-organizer i-bigger crime engako. Thina njengama citizens asinawo lawo mali. Kodwa sinama organization athi amele amalungelo abantu. Kunama organization athi wona amele amalungelo abantu. Siyababona ba-active. Alright. Asingene la kuMadlanga. Sekuvelile okuningi kuMadlanga Commission. Ivelile inkohlakalo eningi nama syndicate amaningi. Avelile. Kodwa sikabonisho neyodwa
i-organization NGO eqhamukayo ithi right, lokho esesikubonile osekuvelile la siyovula icase usuyophendula enkantolo ke wena. Asikababoni. Bathuleleni. Where is South African human right? Ikuphi South African human right ngoba siyayibona ukuthi cha yona iactive yona. Iactive. Kodwa nakho sekuvelile ukukhohlakala okunyathela amalungelo ethu njengama citizens ala eSouth Africa. Angithi bathi bona balwela amalungelo omuntu. Nanka amalungelo ethu anyatheleka phambi kwabo. Bathini bona? Yini ake yenziwa iSouth African human right for ama South African? Noma it's always against ama South African. Or bona they are waiting for uZandile Dabula ne-Operation Dudula ukuthi bathi no to illegality eyenzakala la eSouth Africa. They are waiting for uJacinta neMarshini Mash ukuthi athi no to illegality eyenzakala la eSouth Africa. And then bona bamthathe bamfaka enkantolo bambopha. They are waiting for umlungisi Mabaso ukuthi athi cha illegality kwi settlement, kwi human settlement, kwi Department of Human Settlement. Balinde yena ukuthi athi cha bese bethi unyathela amalungelo abantu shona enkantolo. They are waiting for uKhenny Kunene ukuthi athi cha ungcolisa idrobha lethu eJohannesburg. Ukuthi athi cha ebantwini bangaphandle ukuthi ngingasuka le nizomosha nizobulala iCountry phambi kwamehlo ethu bese bethi sikuthatha sikufaka enkantolo unyathela amalungelo abantu. Why then is it still a South African human right? Why is it not just a human right of foreign nationals once and for all? Because asibona into abayenzela ama South Africans. The only thing esibonayo umabona besukuma bedefender abantu abaqhamuka kwamanye amazwe, bedefend igebengu, bedefend abantu already asebephula umthetho, asebengene la ezweni ngokungemthetho, of which lokho kubenza ama criminals. Kodwa i-human right imi nje ngokuthi yona iyamalungelo abantu, iyaba defend. Iyona kahle idefend amalungelo abantu. Asibona nithina abantu kanti sakhala kangaka phambi kwayo ayangasizanga lutho. Ama commission lawo enziwa emehlweni ethu, sinikwa ngeplate kuthiwe mbukani niphethe obani baniphethe ngayiphi indlela. Kuvele inkohlakala abanayo ama leaders ethu. Kodwa ukuthi human right ishona enkantolo ithi hayi right sesikuzwileka ndoda ukuthi wena wenza ukuthi nokuthi awukuyophendula le. Ivula icase against whoever. I-human right ithini ngama right abantu anyathelekile, ama right eguli anyathelekile esibhedlela saseThembisa. 2 billion ebekufanele ukuthi uyoseva iguli, ebekufanele ukuthi uyolungisa isimo sakulesa sibhedlela. Kodwa unyamalale ezandleni zosopolitiki, unyamalale ezandleni zosopolitiki, bahamba ngamaLamborghini, bahamba ngani kodwa i-human right ikhona ayishongo lutho. Sekuvelile ukuthi obani abayi-part of leyo syndicate, kodwa i-human right ithuli ithi do. Ithini i-human right kiyo yonke lento? Athina ama-NGOs? Where is AfriForum? Noma ilinde kuhlukumezeka omhlophe bese iyagqima ihlale yona. Ilinde yona kuvele emathuba athize bese yona iyagxuma iyoqamba amanga yenze lezi zinto zayo ihlala izenze. Ikhulume kabi, idicele isithunzi se-South Africa phansi. Kwayona i-human right lekufuze ngabe yayivulela icase i-AfriForum ngokuhamba ephesheya kolwandle yokukhuluma kabi ngeSouth Africa. Lokho kwagcina kuzocindezela ama-right ethu thina la. Ngoba kuningi esakuluza because of that, because of lawo manga, because of lawo ma-narratives ababewaphusha. Kwacindezela ama-right omuntu wala eSouth Africa. Yathini i-human right ngalokho? Yenzani i-human right ngalokho? Why ingavulelanga enye organization efana njengayo? Why ingayivulelanga i-case? Yini ngayanga enkantolo ukuthi cha sesimbonileke njengamanje sesiluze i-USAID, njengamanje sesishawe ngama-tariffs, ama-South African azoluza umsebenzi, so kahle nasenicindezela ama-right ama-South Africans enkantolo anambe nophendula. Yini i-human right ingazange zikusukumele lokho? Ingoba kwacindezeleka um-South African? Ingoba kwacindezeleka um-South African?
Thina njengoba ngishilo ngathi lama commissioner lethu ebusweni bethu alethwa la ngeplate kithi ukuthi sizibonele. So asikwazi ukuthi waste of money. Akuyona waste of money until kube khona umuntu o convicted. Kodwa kuzoba kujika kube waste of money if there's nothing is being done about whatever that we see kulama commission. Whatever that comes out kulama commission, it becomes a waste of money if we don't do anything about it. But then thina njengoba ngisho asinawo amandla anele ukuthi sikwenze lokho, kodwa sinawo ama organization athi wona amele thina. Asimele ngani uma ukuthi ayikho into ayenzayo to protect ama South Africans, to protect ama rights wabantu base South Africa. Basimele ngani thina? Public protector yini umsebenzi wakhe uma ukuthi yena oza kwabo benza noma yini phambi kwakhe athule ngavulwa ngisho case? Public protector yini umsebenzi wakhe? Those are questions ekufanele sizibuze wona, ekufanele sikwazi ukuthi siwa raise, sikwazi ukunderstand ukuthi kahle kahle umsebenzi walama organization, umsebenzi wo public protect yini uma ukuthi abakwazi ukulwela ama right wethu, uma ukuthi abakwazi ukulwela ama right om South African. Babekelweni lapha yana ngoba njengoba ngishila abaqashi la yithi abaqashi balabantu, ithina abaqashi balabantu balapha ngemvumo yethu, balapha ngemvumo yethu intando yeningi. Pho yini umsebenzi wabo uma ukuthi abakwazi ukudefenda thina? I-human right yini ngaveli nje iyeke lento, yini ngaveli nje icacise ibe sobala ukuthi thina sidefend ama right abantu bangaphandle qha, ngoba that's the fact. That's the fact. But defend ama right abantu abangaphandle phela thina ama South Africans, we don't matter. We don't matter to them. No, I disagree with lento ukuthi iMadlanga commission izofana neZondo commission ibe waste of money, kube waste of time, waste of money. I disagree with that because kwayona lento le iZondo commission, it doesn't mean ukuthi amacala akhona avela lapha seyibolile. Angithi awabula amacala. Akususebenza kithi sodwa lokho. Akusebenzi ku wonke umuntu. Nakibo sopolitiki leyo nto ayisebenza ukuthi icala libuli. So awakabula amacala we. We still have to do something about it. Wonke lama commission lawo lama organization lawo esinawo ama NGOs, no human rights nabo AfriForum, they still have to do something about that. Angithi bathi bamele thina bona. They still have to do something about iZondo commission. iMadlanga commission, we own it now. Fuze ngabe sekunabantu abaphendula enkantolo ngalokho sekuvelile already. Fuze ngabe sekunabantu abaphendula enkantolo abasebevulelwa ama case manje ngalokho okuvelile lapha yana. Kodwa sisathule nje kuyabukwa nje. Balinde nje yazi ukuthi into engicasula kakhulu ukuthi uZandile Dabula weOperation Dudula noJacinta weMarch in March sebebuya enkantolo. Sebebuya enkantolo because of saying no to illegality. Because of saying no to illegality. Sebebuya enkantolo. In the meantime, we are still listening to iMadlanga commission. We are still listening to ad hoc committee. Kuvela yonke inyakanyaka lapha yana bayayiziba balinde uZandile Dabula noJacinta. No. We don't need this type of leadership. We don't need this type of country. We don't need these type of organizations if they are useless to us. We don't need them. We don't need them. They have to be active for South Africans. They are here in South Africa. They are here. They are working for South Africans. They have to work for South Africans. Otherwise, bengavele bewela umngcele once. Bangamane bewela umngcele bekwazi ukuthi belwe kahle kucaca ukuthi bangakuphi bangale noma bangapha kucaca. No, we don't need this type of country.